Nawe uzuyibuze nje ukuthi bafana be-first rugby team abekho na? Yazi kunokwenzeka ukuthi ukhulisele umntanakho eKasi in the township ngalokuthi nawe wafunda esikolweni saseKasi uthi no, ngifuna umntanami ukuthi yena afunde esikolweni esingathi singcono, uyabona, umthathe ummixe esikolweni sasedrobheni from primary, akathi secondary ummikise esikolweni sasedrobheni abo Victoria Girls High. Nakafika lapha athola abangani abo Erica Kutse, yabona, ama-weekend unokucela nje ukuthi Daddy, can you take me to Erica's home? We want to practice violin together. And ummikise khabo Erica, ubingelelane nabazali ba Erica. No, I'm gonna fetch my daughter at 3 o'clock. No problem, don't worry about the food, we'll cater for her. Oh, ubuyele yazi umntana kuyiqhenye ngaye. Athi akenza bo grade 9 athi Daddy, I wanna join the hockey club. Yabona, ubhadala umthengele izinduku zokudlala ihockey lena. Yabona, hambe ma-tournament, ma-province, abe ku-provincial team ye-hockey. Uyiqhenye ngendodakazi yakho, uyiqhenye. Neda zithi grade 10. Aqale manje akusekho lokuthi ufuna kumikiswa bo Erica's home, go practice with violin. Kodwa lo muntu umbhadalela yonke into lapha, like akaziva left out esikolweni sakhe. Kodwa ngama weekend nje sonokuphuma athulula inyawo yesitolo. Hawu. Grade 10 akasafuna ukuyovakasha noma kuvalwe izikolo grade 10 grade 11 ufuna nje ukuthi yena angasayindawo, akasafuna ukuvakashela abantwana afunda nabo lesikolweni sasedrobheni. Hayi, grade 12 ngula ufikele khona kushisa, ngila ufikele khona isifuthe. Net bese bakhiphe incwadi the metric dance. Eze nayo lencwadi akunike Daddy from school. Uyifunda uthi hayi bathi lana ngakhetha ama partner angafundi lapha esikolweni for i-metric dance. Angisho lapha wena ufunda eVictoria Girls High, so bathi ungabuya nepartner yakho engumfana. Athi I have already decided ngizohamba noMish. uMish ngubani uMish? Athi uMish lo kule street esingaphi, street S4 ngasesitoro sabo my friend. Kuno umuntu abathi uMish, umfana abathi nguMish ngaka my friend wena omaziyo. Athi ya amisho mangithengisa inkobe nginokumbona sagcina sazana. uMish stage name sakhe une demo ye hip hop. Ha? Athi ya une demo ye hip hop, why baba? Angisho ngikhetha yena ukuthi uzoba ipartner yami for i-metric dance. Uyibuze ukuthi kahle akekho na umuntu umfana oku-first team ye-rugby Samuel edrobheni ongahamba naye. Uyibuze ukuthi kanjani athi igama lakhe lamampela uMandla wakamdlalose, but i-stage name sakhe ku-hip hop nguMish, so ngizohamba noMish. Uthi ndodakazi ngicela ukumbona lo Mish ohamba naye before. Hayi nimthole lapha esitoro sa my friend, nimthole lapha esitoro sa my friend, abeke ibruko eyinceni, abhema, anuka ugwayi namehlo alela avuleke kancane. Athi sawubona time yajabula kwazi angakika ngizoboleka ibruko lapha kubongani bese ngihamba naye indodakazi yakho ngizoyiphatha kahle. Oh hayi bantwana bazosibulala.